And I'm sorry that some words came out badly. The court said I shouldn't talk about witnesses. I'm not talking about witnesses. I'm talking of the family issue and the things I said on the media. I don't know who the witnesses are in the case. I respect the rule of law. And then my lawyers will help me where I will make a mistake. I don't want to be. We prayed, God healed her. Now today, she leads a campaign to ban the church, taking Bana out of their school classes. The bus is parked at the police station to ban the church. For what? They say it's a community. And when I went to school there, we were unarmed. It was 2:20. The school goes at what time? 2 o'clock. We arrived there. I called Revival. I even used the language, I won't use it anymore now. I said, where the hell are you? Ezinye ke bafuthu sizitholayo ke ehamba phambili ithinta laphana ke umprofeti uBaseka Mporo mothweneng webandla ke Incredible Happening Church nonogada wakhe laphana ke umnumzana Clement Baloyi sakhumbula ukuthi ke babe nesikhathi ke bevela enkantolo yemanje lapha ePalm Ridge kuruleni ke lapha yana ke bafuthu kuthiwa akazimisele ke neze ke ukuphindisela ke kubantu athi ke bamenze isilo sengubo wagcina ke eboshwa umnumzana ke Baseka Pastor Mporo Motsoneng usho kanjena ke esithangabeni ngisebenzisa indaba eqeda kudedelwa nje ngebhayili ke ka 3000 enkantolo yemanje yakhona lapha ke ePalm Ridge izolo. Unogada ke kaMporo umnumzane Vincent Baloyi udedelwe ngesixwayiso ke bobabili ke bayalelwa ukuthi babuyele ke enkantolo efanayo ngo-October 21 babekelwe imibandela yokuthi ke bangaxhumani ke nofakazi ke noma ngabe iyipi indlela futhi ke bangalubhadi esikoleni ke okwehla kusona ke isehlo ukumcaphuna nje lapha ke uthi ke angizimisele ukuphindisela noma ke ukulimaza abangihlasela ngifuna ke kube khona ukuthula nokubuyisana mina ngiwumporo futhi ke ngingenza noma ke mina ngiwumporo ngingenza okuningi kusho yena ke lapha umporo uthe ufuna ufuna ke ukuhlalwe phansi kuxoxwe bese ke abantu abamonile becele uxolo ngento abamenza yona umporo ke uthe uzobiza isithangabe ke nabezindaba namuhla achaze kabanzi ngokumehlele enqunyelwe ke noma ke eqhunyelwe ke ejele okuyinto ke ezonyakazisa izwe noma ke ngabe yini oyenzayo ungabanjwa futhi ke ungenzi izinto noma ke into ezokwenza ubanjwe indodana yami cishe yezwa kuthiwa ke umporo ufele ejele ijele aliyona into yokudlala kusho yena ke lapha umporo akuna clever lapha yana ke kuchaza yena umporo uthe ke ujabulile kakhulu ke uma ethola ibhayili khona izokwazi ke ukuvikela ke umndeni wakhe aqhubeke nomsebenzi ke kaNkulunkulu nowakwakha noma ke nokwakha lapha ke izwe aphe nabantu ke uthando ke ngenyanga ke edlula umporo indodana yakhe ke umnumzana Revival Motsoneng noBaloyi baboshwa ke bathweswa ke amacala ke angu-12 okukhona ke nawo ukusabisa ke ukuthumba nokukhomba ngesibhamu lokhu ke kusukela ke esehlakalweni lapho ke bengena khona ngodli esikoleni ke esikhona lapha eKatlehong eGauteng behlome ngocelemba ke nesibhamu esithwizi futhi madoda basabisa ke othisha maqede ke bathatha ke ingane ezimbili ezingabazukuli bakaMporo wavuka ke inja ebovu ke umphakathi ke ngaso leso sikhathi ke wangqongqisa ke isonto lakhe umporo bafuthi ke if you have anything ngiyocela ke to say ucomment la ku comment section ke mayelana ke mhlambe ke nokuzizwa kwakho ngokuphuma kwakhe ke umporo lapha yana ke ekhishwa yona ke inkantolo ngeyibhekile ke ka 3000 do you think umporo bekumfanele vele ukuthi ke aphume athole ibhayili why ucabanga kanjalo ngiyocela ungakhohlwa ukucomment la ku section ngesana Tango.